Wengane zakwethu kunendaba ezinhle ezidedilwe phaya uKhuzani umfana ongose ekhasini lakhe lezokuxhumana ngaFacebook lapho khona eveze ingoma zakhe ezihamba phambili phaya ku YouTube. Ake ngithathe leli thuba wengane zakwethu nginibingelele ngimbuso sithi MTV ngithi nje mawusaqala ungena la kule channel sicela wenze kulungile upress phela usubscribe no notification bell uzibe amathubeni amahle okuthola wonke ama-video azophuma la kule channel. uKhuzani memezele izingoma othi zinzahle kakhulu phaya ku YouTube esingabala kuzona isilingo kuzoba injani ogodo nethi ngavele ngamnika njengoba ethi ke lezi ngoma seziphuthuma kuyena u2 million ngokulalelwa bese kuzoba ke ingoma eziqoqotha zonke emakhanda okuyijelo kuyingoma ke etrend kakhulu ngonyaka odlule njengoba yona isingaphezulu kwa 4 million views. Umfana ongose wadedela umbuzo obhekise phana ezitheni zakhe phecelezi abantu abangamthandisisi kahle njengoba ethe ake nisho ukuthi ngakube konke lokho kuchaza ukutheni na noma nakuziba uma ngabani ngakuziba ake ninitsheneni ukuthi ngabe konke lokho kuchaza ukuthini kahle kahle. Ngiyagijima ke wengane zakwethu ngathi pheqepheqe pha kuma comment ngavuka namabini amathathu eyoqala ke ithe kusho ukuthi igcwame elisha likhulu ngakho konke wena nje wande ngomlomo kanti elandelayo ithe ichaza ukuthi uyinkosi uMaskandi iAfrika yonkana. Enye ke ithe ichaza ukuthi uyilento ephezulu ekhekheni echaza ukuthi ikhekhe limnandi. Ake sizibambelana ke simbuso sithi MTV sithi nje ayihlangane kwivideo elilandelayo.